Ngikubingelele mbukeli, ngiphinde ngikwamukele ku-channel yethu ezinohlonze Trending News. Namuhla-ke sizokhuluma ngendaba eshisa iyikhotha. Umzimba kaNathi Mthethwa-ke bathi usufikile empangeni, kodwa abantu abaningi bathi hhayi, asikholwa ukuthi ushonile ngempela. Ngakho-ke ake sibheke ukuthi kwenzakalani futhi kungani abantu bengathembi ukuthi uNathi usedlulile emhlabeni. Kuthiwa-ke umzimba kaNathi ufike kuleli usuka la eFrance lapho ashone khona. Abantu abaningi empangeni baphume ngobuningi babo bezohlonipha futhi bezobona umzimba wakhe okugcina. Kodwa into ephakamisa umbuzo, abantu bathi izinto ayihambi kahle ngoba akekho-ke wabona ubufakazi obuqondile ukuthi ngempela useshonile. Kukhona-ke abathi mhlawumbe lokhu kuyinto edlalayo noma into efihliwe ngoba phela uNathi wayesaphila impilo egcwele futhi ejabule nje ey'nsukwini ezimbalwa ngaphambi kokuthi kushawe isihloko sokuthi ushonile. Kuy'nkundla zokuxhumana abantu bathi bafuna i-proof, bathi bafuna iy'thombe noma i-statement esicacile esivela kumndeni noma kuhulumeni. Abanye-ke bathi lokhu kungenzeka kube yinto ehlobene nezepolitiki ngoba phela uNathi uke wabandakanyeka kwezombusazwe futhi wayebonakala engumuntu owazi abantu abaphezulu. Ngakho-ke abantu bayazibuza ukuthi kungenzeka yini ukuthi kukhona okwenzekayo esingakuzwanga. Umndeni wakhe-ke ikakhulukazi unkosikazi wakhe kuthiwa usebenze kanzima ukuletha umzimba wakhe ekhaya. Baphinde-ke bacela abantu ukuthi bahloniphe isikhathi sabo sokulila. Kodwa kunjalo nje abantu basemphakathini bathi siyaqonda ukulila kwabo kodwa sifuna ukwazi iqiniso. Namhlanje-ke njengoba kuyisonto umzimba kaNathi Mthethwa uyangcwatshwa namhlanje ekhaya lakhe-ke kwaMbonambi eduze kwaseMpangeni. Amalungiselelo esikhathi eside ekade eqhubeka manje asefike esiphethweni. Abantu abaningi kubalwa nomphakathi wakule ndawo, ihlobo nabangane sebegcwale kule ndawo lapho umngcwabo ubanjelwe khona. Kubonakala ukuthi-ke uNathi ubethandwa kakhulu. Kodwa noma kunjalo umbuzo usasele emlonyeni wabantu abaningi ukuthi ngabe uNathi Mthethwa ushonile ngempela na? Abantu-ke bafuna ubufakazi kodwa okubalulekile njengamanje umndeni uthi ufuna ukuthula kanti umphakathi ufuna iqiniso. Ngakho-ke babukeli bami ningakhohlwa-ke ukuphawula ngenzansi niyanicabangani ngabe kenzeka ngempela noma kukhona okungahambi kahle ngale ndaba kaNathi Mthethwa.